So working when look on fire usedlalile ngathi kakhulu usedlalile ngathi mina 20 years ngila looking company kodwa imali engiholayo ayinganisi kakhulu 3000 rand imali engihola umsebenzi 20 years esenkampani uhola 3000 rand hola 3000 rand okulunyaka siphuma kona imali azange ikhuphule wekompaya azangikhuphule nje imali u3000 rand njalo ngenyanga yona mali nonke njengoba nisebenza la enkampanini sonke nesi-national kahle national ama-firefighters aqondene ilawa akhisho uhulumeni bese eba lama-agent abaphethe noma kwenzakalani no afanda uhulumeni yes ya uhulumeni lokho wafandayo abambiza kuthiwa ngazi bathi udiye nombani ya kulokho bafanda uhulumeni kodwa bona kahle imali ephuma uhulumeni ethi asiholele yona imali bona bese benza izinto zabo ngendlela yabo abenza uhulumeni othi holela 3000 njalo ngenyanga noma bona imali bayi-corrupt singasho nje asithi imali bayi-corrupt ngempela ilokhu imali and uhulumeni naye ngicabanga uyazi nayo ngalento le uhulumeni uyazi nayo uhulumeni ngoba sesingene enyonyanini eningi angazi ngaki inyonyana singena kuzona and bayakwazi ukuthenga inyonyana ngendlela yabo bathenga nenkantolo siye enkantolo udaba lethu kuphelele elokho emoyeni akani noma basuke sebekhipha imali noma kusuke kulokwisima kanjalo yabona ngani zakwethu ngifuna ukusho nje ukuthi ubuhlungu engibuthola usuku nosuku endimeni yezokusebenza njengoba sikhuluma ngendaba yama-unemployed graduates sikhuluma ngendaba yabantu abanezicucu zokusebenza abangakwazi ukusebenza uma sithi abahlangane eMoses Mabhida ngo-April siyokhuluma yona le ndaba usizi ongeke ulumele nawe umuntu lapha ekhaya awukwazi ukuhola imali ecishe ilingane nempesheni yezalukazi ube umsebenzi uyi-firefighter usebenza umsebenzi oyiriski ngalolu hlobo abafowethu iningizimu Afrika yonkana abama-firefighter zibe khona inyunyana ezikwazile ukuthi bayijoyine ziyabaluza zibacekela phansi ayikwazi ukubasiza inyunyana zonke lezi zigcina zithatha imali kubaqashi noma kube ne-corruption between u-government and nama-agent asuke esebenzisana nazo kanye nohulumeni ngakho-ke ngikhalilele yama-agent abelungu u-labor broker u-CCMA u-Department of Labour himself bese kuzoba izinyunyana wonke lama-structures are useless. The nation is very angry. Umphakathi udiniwe uthukuthele abafowethu usebeze bafika kimi bangicela njengoba siguduza nje sisuka koGoli sisuka koMpumalanga eMpumalanga ngiyaphindela nje khona bayohlangana bangaphezulu ka-3000 abasebenzi abahlubezekile eMpumalanga ngizobe nginabo ekuleli yasonto leliyana bayahlangana baqoqana balethe ikhalo kimi njengomongameli Mabhinqa ngomsombuluko ngizobe ngile Eastern Cape ikhalo ezifanayo ikhalo zabasebenzi ikhalo ezihlanganisa nabantu futhi kanye nama-student elapha axoshiwe ema-universities isidingo singekho aya ibuya sizokwakha isiko ngomhla ka-7 kuMarch 2026 eThekwini kuzobe kugujwa umcimbi wamatshitshi umgubho wokuhlonipha isithunzi nentombi yesintu amatshitshi azogqabashiya iziqhanya ngomntombi bawo kubonakala amasiko ethu ephila umndeni yintsha nomphakathi wonke bayamenywa futhi ungakhathazeki izihlabano zabaculi bathandayo zizobe zikhona zizojabulisa izicuku phakathi kwezihlabano ezizobe sikhona sibalukhuzana umfokakhuba untencane umfokazondi umafikizolo umenzi umthandeni kanjalo nabanye abaningi woza uzobhema ukholwe ungaphuthelwa yilo mgubho womlando 7 March 2026 Theku umcimbi wamatshitshi tshwelele isiko liyaphila